izanini inazizwe nonke siye euphakame izoba 3 minutes bese ngikhulumile kakhulu nezingane kusuka ngeviki elidlule namanje njengoba ngithi ma ubona umuntu efuna ukukhala usuke ebona uzozamosha sike sashutha izithombe lapha ya ngezwe nami sengifikelwa isibibi thwandawule izingane seziyahamba ngempela kodwa ke bantu bami ngoba nguyihlo wenu njengoba nikhulela la phansi kwaleli thempeli nobabili sekhulumile baba umshumayela kubuningi mina engizoniphathisa kona kuphela umuzi wakhelwe phezulu kwesisekelo senkolo uzonela wena mawusuthaka ngezinto ezingesona isisekelo senkolo imvama yemizi echithekayo kuthakwa izithako ezingafundiswanga ushembe engathi ningebi nayo leyo nhlese enhlanhla yokuthanda okungayikho kwala ekhaya futhi ningacabangi ukuthi mhlawumbe ingoba nenze ukudlula abanye njengoba kugcwele labantu abayingcwele kangaka bazonika isibusiso kodwa beniphathise necala manje ke nageja icala ke liba sekutheni njoba beze bengcwele bethi ingubo zokunqoba enizifungele zona ukuthi niyofela esandleni sikaShembe mase nizubunzima seniphuma esandleni sikaShembe lesiqalekiso salamehlo siyonehlela kodwa manje bekuShembe ngaphambili konke laba abangenile lapha endlini belethe ukuthi eniqalile kube impumelelo kuzobe sekugcineni imithandazo yabo yoneseka kukho konke okube nizobhekana nakho okuvamisa ukubhidliza imizi yabantu ababe nesibusiso sengigcina abantu bami awuzwe nje ngithi abantu bami yezwa umshumayeli la eniyakhona ukufa kwemizi eniyoyakha kusezandleni zenu ukuphila kwayo kusezandleni zenu kodwa ayikho intethelelo yomuntu owone umuze ngene ngesibusiso wafika waphinga engathi uNkulunkulu enganifihla kuleli uhlazo elehlela abaningi abathukoyise nonini egameni lenkolo engathi nina kungenehlele bonke labantu umthandazo abazowuthandaza ube yisibani kuze kube sekupheleni kwensuku zenu nabakhwenyana benu amen